Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel sicela ushaye subscribe, ucele phela nohleli nabo be-subscribe ukuze ngokulandelayo bezothola usizo nabo ngemithi nangamaphupho. Lokhu-ke okusesithombeni noma ngithi lo muthi ubizwa ngokuthi umvunguthi, abanye bathi umfongothi. Kanti ngesilungu kuthiwa i-sausage tree. Kususela kulezi zithelo-ke zawo ezilengayo enizibonayo njengoba ziyigumbaxa nje. Zibukeka njengenyama ebizwa ngesoseji ngesilungu. Ake ngiphawule-ke ngengikwaziyo ngawo lo muthi. Ngisho ukuthi usiza kuphi. Yabo. Lo muthi-ke uvimbela umphezulu ekhaya. Ingakho-ke abanye beye bawutshale nasemakhaya. Kanti lo muthi muhle futhi nasezilondeni kanye nasemanxebeni. Kuye kusebenze impando yawo lo muthi kanye nazo lezi zithelo ezilengayo. Kuyangena-ke ezimbizeni ezishisa izilonda ezingaphakathi, kanti kuhle futhi nakwizilonda ezingaphandle. Lo muthi uyaye ugaywe impande nezithelo ndawonye uma sekomile kwenziwe impuphu enanyekwa emanxebeni kanye nasezilondeni. Izimpande zale nduku zinhle kakhulu nasekucijeni ubhoko lwesisu. Kwazise zishisa izilonda ezingaphakathi kanye nezingaphandle. Izingxabu zale nduku ziyakwazi-ke ukugiya zizodwa lapho kwezokucija ubhoko lwesisu. Ziye-ke zibiliswe zibe yimbiza ephuzelwa ukuvusa nokuqinisa induku kowesilisa. Uma ukuthi-ke khona okudingayo noma udinga usizo-ke ngalo muthi, usungasithinta kwinombolo ebhaliwe ku-WhatsApp ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele lokhu okudingayo. Ungakhohlwa ukushaya subscribe, usilandele nasey'nkundleni zokuxhumana, uthenge konke okudingayo. Nansi inamba ngizoyishiya, ngiyabonga.